Gun River. Angicika lento esemahlahleni. Lukene fana nendawo. Kodwa sikuthini isiphi? Yasiqala kanjani lento? Qale ngokholo nwabashiyana. Umsindi into ya everyday ngaphakathi zizwe ngathi ngavele ngiqoqa ikhwama. Kodwa ngisabamba idiscipline. Umkhulu wangitshela clean. Zungagcwala into abantu kodwa unalo ikini. So everyday ngizagqoka clean. Ngisazozama ukubeka i-blocks even though mfethu ngibuye ngishawe stini. So ngisazozama umzabalazo. Ngisazoqoqa kancane kancane kuhle okwenje hamba ifuna uthambo. Sengisho ukuthi zumphanto. Ubuhlungu engibuzwa everyday angisabheke emuva mfethu ngikulo uhambo. Angithi lo semaphaketheni everyday unginika ipheni. Phaphatheke ngathi ngivuke efeni shame. Izono zabazali ziwela ebantwaneni. Ingakho lobo abaningi begcwele emakhoneni. Yazi ngikholwa ukuthi ugazi longishaya ngesiteni ngisho singalungisa it will never ever be the same. Bazoyitshela ukuthi igqubu ukuthi bangenze emnuku buzukuzuku nami ngifuna ezami ithukuthuku khathazwe uchuku emini ngisho ebusuku ngizolala kodwa kusasa ngiyazi ukuthi olunye usuku uhlala ungenza umuntu omumbi ngisho kumakhelwane kumele ukufake ekhanda lakho ukuthi impilo ayisoze ayisoze ifane ngcono uhlale isiphanti sibonisane njengembeleko nemhlana ngifuna isikhohlisane funa ukuthi sidodisane ngoba uyodlulela enganeni bese zibambe egcineni khohlwa ukuthi yonke into yohlala empethe iqale eqaleni dala ungibuza ukuthi ngiphethe ngabe ususemaphaketheni angisazi nokuthi theni dala ungifuna ngisho neshele ngizama uyithunga ngingenasibhele igwala impilo isiyikweletu ngixabanisa nabafowethu. Ha, sure. Ha, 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 ah, nizosiza sure be hlukene imndeni angithi politiki inkunzi sematholeni awumyeke nqumelo wakho ugwaye kantiki ehlula ngisho na ukuthenga itiye sengisaba uvula nefriji umntakamavela ngifakela ukhini hlukene imndeni angithi politiki inkunzi sematholeni awumyeke nqumelo wakho ugwaye kantiki uhlula ngisho na ukuthenga itiye sengisaba uvula nefriji umntakamavela ngifakela ukhini. Angithi dala abantu besixabanisa. Angi Angithi dala ingane sisikhathi isitha. Yeah. Angithi dala abantu besixabanisa. Takama. Angithi dala ingane sisikhathi isitha. Angithi izono zabazali seyiwele ebantwaneni. Le mpilo injalo uma uzoyifakela ibuko ithathe igazi liphendule isitha kudabuka i-DNA, know what I'm saying, ngoba mina sengibonile lukhulu. Owami umndeni waqala usikathathu uma kasibanibani uma kasibanibani nosibanibani the same father. Imhlaba ihlala ishayisana kuna peace endlini bonke basolana ngokuthakatha akekho ne-proof. Soon enough the fed that to the children baqala ama-generational curses, now inherited the demons. I wish izinto bezi-different. Mina nabo always go-December sibondile ngoba thina sazi lutho ukuthi ubani owayonile. Ayi-fuck it, mina le mpilo isiyangidina bafowethu. I'm powerless to bring you close zingane zakwethu. Angithi ubaba wayeyi-player, manje we paying for that. Now I'm a boy without a compass and that's so sad. Lo mhlaba omnyama, kulo mhlaba oyihlane, kulo mhlaba omnyama. Asithemba ukuthi kuzoba ngcono one day, we find a way okwenza izinto zibe ngcono bafowethu. Asithemba ukuthi iqalekiso zizophela ngoba umndeni ubalulekile kule mpilo esiphilayo, kodwa endlini emnyama ikona kusibulalayo. Kanti kwenze njani na? Ekanti kwenze njani na? Mangibuka ngapha ngibuka ngapha kanti kwenze njani na? Awukwenze njani na? Soyithola nini indlela enhle? Kanti kwenze njani Ngizosiza na? sure be hlukene imndeni angithi politiki inkunzi sematholeni awumyeke nqumelo wakho ugwaye kantiki ehlula ngisho na ukuthenga itiye sengisaba uvula nefriji umntakamavela ngifakela ukhini hlukene imndeni angithi politiki inkunzi sematholeni awumyeke nqumelo wakho ugwaye kantiki uhlula ngisho na ukuthenga itiye sengisaba uvula nefriji umntakamavela ngifakela. Angithi dala abantu besixabanisa. Angi Angithi dala ingane sisikhathi isitha. Yeah. Angithi dala abantu besixabanisa. Takama. Takama. Angithi dala ingane sisikhathi isitha. Angithi izono zabazali seyiwele ebantwaneni.